Hawu, cishe ngakhohlwa bangani bami, sanibonani, uMashiyelo Osithole kuyo leyo ndawo yasemletheni. Manini-ke siya-subscribe-a angithi, siyashera angithi, siyakhomenta futhi khona la ku-YouTube. Oh, hhayi kuhle-ke uma kunjalo bangani bami. Lalelani-ke. Ngiphethe iSmiramira la, Smirnoff, umfo wagomede lapha kwahlabisa amadunjini ngakithi. Umfana uphesheya le kwelaseDubai uthuswa ukubona imoto idrayiva kwa-left. Cabanga ukuthi sase-South Africa la. Qaqeka lapho Smirnoff man, wenzani mshana? So umfana njengoba sazi kade ebhalile ngoluhlelo zokuxhumana ukuthi uyokwenza u-music video wengoma yakhe ethi Rashawa. Angingaba ngisachitha isikhathi-ke, awuzibukele nayo ividiyo umfana epepenyeka ngemoto kaNokusho lapha eDubai. Thank you. Hayi manje. Yamazwe. Hayi ngqilaza manje. Ukhohlela amankawu mala njenginikile. Umnumzana uThembeka ngiphethe iSmira la uGoloko. Uthukile ukuthi imoto ihamba nga-left. Ngazi ukuthi uDube. Yomtsala. Siyaphila futhi njani? Hayi sithe impela sibambe lo 8 hours nje emoyeni manje. Hayi. Hayi sivele uZulu khona impela sidaba. Yeah. Athele. Sazongibheka ukuthi uthengiswa ngokudi. Hayi ngiyakwazi. Ngiyakwazi. Ufuna siyoqalaza kuphi? Thank you. Nangu umnumzane usinikeza amanzi ngafuna ukuthi cabanga ngapha eDubai ngumane. Hayi sothemba. Hayi ngiphethe kahle la. Hayi inkinga yikho mfowethu. Khona abanye abafana baseshowa baseklabhini nalaba sibizile abantu sizobheka dai sizobheka after sana bona 5 star ehotela lethu. Nokusho nje simazi sombona namhlanje ekhaya. Lalela masikhathi sumela. Ngoba yikho into esizoyenza la sishuthelwe wona. Hayi inkinga yikho kobasi. Hey kodwa wenza njani? Engab zami sila. Uyibona le plate usinjani? Iplate lelia.